Singifonele Silima esiwuzungu. Joy la. Hello, ngikhuluma noba. Ya wena Zungu. Umthetho wakho ucabanga ukuthi uyini kahle kahle. Umthetho wakho ucabanga ukuthi uyisala kutshelwa wena, Ufuna ukubona ngomophu, Lalela lana ke. Ngiyayifuna imali yami. Nongoloza ndoda emnyama. Ngicela mfethu ungathathi ngolaka. Ngizokukhokhela impahla yakho. Wena ungazongenza isilima wena. Wena ungikhanda impatha, wena ungikhanda ibhari. Wena wethu uhlakaniphile la ngithi. Cha, iqinisweni nongoloza anginjalo. Ini akunjalo ini, lalela lana ke. Wezungu, ngo-3 namhlanje ntambama ngiyeza. Ngizofika lapho before lishona ilanga. And mangifika mfana wami, ngiyifuna yonke imali yami iphelele, uyangizwa? Idlala wodenja kucabanga ukuthi kuhlakaniphile. Kuyasangana lokho. Uzofika itshele lo menhlali lana. Uzobothi uzobuza kuba ngoba ngeke ngitshele umuntu kunoyedwa ukuthi ngiyaphi lana. Yahamba manje. Engidlale lo. Joyina. Ya weso, come la. Yini wathutha nje ilanga lishona ndoda yamadoda yapi? Nongoloza. Mfethu njoza ngempahla yakho. Uzama impahla yami wena ungazongenza isilima wena. Mfethu, uzama impahla yami kanjani ngempahla engaka wena? Kanti ini wena manje awuyifuni impahla yakho. Lalela la nongoloza. Ifuni imali yami la. Yes.